Siphinde sibingelele babukele emakhaya Black Live TV, siphinde sinamukele once again ohlelweni lethu olubizwa ukuthi uThakathwa ngubani. Igama lami King Sichango ngaloqa. Asingene ke sizwe ukuthi esihambele namhlanje noma sihambele uzokhuluma ngani kwenze njani. Sibonga kakhulu support uthando. Qhubeka ku subscribe, like, comment. Ucruise nje nicely. Sibone ukuthi sohamba sifike. Mhlawumbe nje wona award winner yokuba umlandeli wonyaka. Asingene la sizwe ukuthi osihambele ubani kwenze njani sabona. Yebo bhuti njani? Ngikhona njani? Ngiyaphila nami. Sikhona ngani yakwethu bani? Igama lami nguNontokozo ngokaDlamini Sibongo, ngineminyaka ewu-24. Ngani yakwethu? Uthakathwa uba? Olami udaba luthanda ukuba bucayi. Kunenkinga lana, nginenkinga yokuthi ngithakathwa umnakwethu. Okay. Ngihlale kahle ngoba ngathi niba ngento ecijile. Okay. Right. Udaba luqale ngihlala khona la eThekwini. Ngahlangana nobhuti ngonyaka ka-2020. Yeah. Okay. Ngihlangana nobhuti sithandane kahle ihamba impela iminyaka. Angazi ubhuti ukuthi ushadile. Abe. Akakavi futhi mina lokho wakumenshina before. My. Udla ingulube sesakeni? Hayi inkosi impela, kuyacaca. Kuthe ngelinye ilanga ifoni yakhe eyishiye kwetafula. Angiyena ke vela mina umuntu ovamise ukuthinta ifoni yakhe, angiyisiboni isidingo. Yebo, kungene imessage ephuma kuyena kushuthi umama. Okay. Ethi baba imali yegross uyifaka nini? How? Bese ngiyayibuza ukuthi lo baba khulunywa ngobaba muphi. Bese ngiyambuza ngithi cela ukubuza abandla because ngiyazi yena ingane unazo zimbili. Yes. Yebo kodwa eyababa mhlambe bengisho ukuthi ngicabange fast ukuthi mhlambe iqhamuka mayelana nengane mhlambe ingane ebuza ubaba ukuthi igross uyiletha nini. Between baba and baba. Hayi. Bese ngiyambuza naye futhi akangaphika. Kwathi lokho okubonile mama kuyikona. Nginomfazi kahle ekhaya. Oh, okay. Owokuqala ngashaqeka. Yeah. Angifuni uqamba amanga ngezizwa ngathi ngibetrayed. By umuntu bese ngimthanda because bese ngimthanda bese sino 2 years sithandana. Ungakaza eTV ungena impawu nje. Angikaze eTV. Uphethe kahle rasos. Awuboni lutho. Ngeke ize ngiphike yena ubengiphethe kahle. Yeah. Athi ngeke azaphike ukhona yena umama ekhaya and ekubeni khona kwami ngowesibili ufisa ungenza umfazi wakhe wesibili. Okay. All right. Ngishaqeke oqala kodwa futhi inhliziyo yami ngiduduza ukuthi cha ubhuti ngiyamthanda. Ngivuma ukuthi hayi akunankinga makuthi futhi akaza lokho ephika uvela waqonda akaphikanga na ukuthi ngathanda iqiniso lakhe ukuthi akaphikanga ukuthi cha umngeqiniso wama ngalo futhi wangitshela ukuthi ufuna ungenza wesibili ngavuma nami. Ekuvumeni kwami ngibuza ukuthi umama ekhaya yena uyakuvuma yini lokho. Athi hayi umama usazokhuluma naye. Ngathi it was August ifinga qamba manga cause kwakuyi birthday yakhe ubaba. Athi uzokwehla ayemakhaya ayokhuluma nganaye umama. Ambuze ukuthi yena akanankinga yini. Wangithinta ngocingo wathi hayi akanankinga ngokwakhe. Uthi akamtshelanga into etheni uthi hayi ba ukuthi babi kona lokho kufunayo akunankinga mina nginguba. Uthi iwona amazwi akhe awakhipha lawo. Hayi bese nami ngihlala ngentokozo ukuthi hayi soba nginomnakwethu esibambisene naye. Hayi akuphelanga futhi inyanga. I think ngoDecember ila yaqala khona inkinga. Oh yeah. Ibhlungu lento mangichaza. Ibhlungu lokwangempela ngoba ngazi ukuthi into ezophela nini. Cause akusaphileki futhi nabantu kahle ngendlela ebengiyijwayele mina ngaphambi kokuba ngihlangane nalobhuti. Sure. Ngiyasha ngaphakathi emzimbeni. Engathi ngumuntu office olangazelela ucansi. Ngilangazelela ucansi nangesikhathi esingafanele. Thola ukuthi sihleli nje kanje sengilangazelela ucansi ngiyasaba futhi. Yebo. Okay. Ebusuku mangilele ngingalala ngigqokile.
ngivuke ekuseni senginquna ukuthi kanjani namangazi. Nje Ngivuka nginquna. Kubuhlungu lo. Ngaqale ngangakunaka ngicela mhlambe umcabango wami ukuthi hayi bengilele vele ngingaqokile. Kodwa ngiyabona kuyaqhubeka impela insuku kuyenzeka lokho ukuthi hayibo. Ngavuka sengasaqokile manje and ngiyazizwa ngikhathele. Bhuti wami ngikhathele. Ngiyayibuza ukuthi ngikhathazwe yini ekseni kusa kanje. Kushuthi ngize ngibone lento ukuthi i-serious ngihambele abantu ababonayo. Ngihambe ke umuntu wesiZulu ngimbuze ngithi ayi nginenkinga ngilibeka udaba lami ngilibeka athi mayengihlolela athi ukhona umuntu kwezothando obambisene naye ngithi hayi yebo baba ukhona ngoba kwaba umuntu wesilisa ngamhamba ngithi yebo ukhona athi ukhona okhona naye athandana naye ngithi yebo ngoku wangazisa ukuthi ukhona wathi uyena ngixake ukuthi kanjani kube uyena ekubeni yena wavuma amazwi akhe asho njalo ukuthi cha akanankinga yena. Okay. Ngathuka ngoma ngoba mina bengimthembile angifuni ukuqamba amanga kwangikhulula ukuthola ukuthi uyavuma ukuthi sibambisane kodwa manje usekwazi ungenza into enje. Akwangaphela lapho wazama ukunginika ubaba izinto engayisebenzisa kodwa ayisebenzanga kuze njengoba ngisho ukuthi kuze kube manje unyaka odlulo wanini lokho nje unaleyo nkinga ukugumula ngasasa akupheli futhi lapho kwesinye isikhathi ngihanjwa wokhuphe ngizwe ngathi ngihanjwa wokhuphe kungonakele lutho ngakuphinda futhi ngakhambela lokho sengihamba omunye umuntu phela kuwe kuthiwe ungayibheki ohlangothini olulodwa ubuye yebo ukuze uzothola ukuthi ikona yona bafike besho same thing thumna kwenu uyakonzakalisa inhliziyo yami iba buhlungu unzima ukumtshela umnyeni wami ngoba phela sekowami nami Kusuka ngakho nama kwenzeka lezi zinto ezenzeka ku esikhathini esiningi kwenzeka mayengekho mayevakashe kuyena uma yebo kwenzeka kuyena uma mayesuke engekho nje. So akanayo experience yalento noma umxoxela akakholwa kahle ngoba akazenzeka ayibona kahle ngamxoxela emva kwenyanga ezu4 kwenzeka sengine show nami yangempela ukuthi no akwazi ukuthi ngingaya kubantu abahlukene bekhuluma into eyodwa because labantu oqala abazani ngeke beze behlangane ngami. Ngihlale na ngithi baba ngicela ukubuza ngempela ngicela ungitshela iqiniso umnakwethu wavuma ngempela yini na ukuthi sibambisane naye athi wavuma impela ngithi ngicela lokho engizokusho kwena kungakuphathi kabi ngimchazela ukuthi ngiyenzewa u1 no2 and ngithole ukuthi kade ngihamba indawo ukuthi abese aqala yangabaza athi umkami angikholwa ukuthi angakwenza lokho athi umuthi maye ubekaphi ngoba mina indlu ngihlala kuyona kodwa kahle nje nayo 24/7 nami yonke engangisho leyo ukuthi kushuthi phela lokho akusebenzisayo mayisazi wena ukuthi uyabuya uyafika aqala ngangikholwa kuze kube nenye imini yenzeka lento phambi kwakhe okokuqala kwenzeka wayicabanga ukuthi mhlambe ngiyamthokozela ngiyamfuna as umuntu wami abona ukuthi akwazi ukuthi kungaphela usuku sengifuna mina ucansikani 4 times ngisho ngakuthiwa sengiyayihla osukwini wayezabaleke shuthi ay bese ayaqala naye abona ukuthi ikhona into eyinkinga le energy ayijwayelekile akujwayelekile ngoba besingenzi kanje ngaphambilini uyakwazi umuntu wakhe ukuthi ususe sablo mdlana kubhlungu mangichaza kubhlungu ngempela ngoba lento le izogcina ingenza sengiphakathi nasemndenini umndeni ngeke ngikwazi ukuthi ngizochazela ngokuthi kuzothiwa wena akushongo thina ukuthi vuma ukuthi uthanda nendoda umuntu ngoba phela bona isithemba bas understand bazothi uthanda nendoda umuntu kanjani kubhlungu angifuni uqamba amanga ngezinye indlela nje bagcina bethu zenzeka kakhalela nami kubhlungu ukuthi ngikubeke kumina lokho kodwa ngiyakuvuma impela uzenzile kakhalela so akekho umuntu omdala mhlawumbe ongowesifazana ukukusana naye ekhaya ukuthi akulekelele thina uthole usizo as much as ushithi uyazama enyangeni but ziyahluleka okwamanje ngisasaba kodwa ayikuthi angisithatha ngesinyathelo ngisithathile ngino how many months January ngamxoxe ngo February
Shuthi njengoba kuDisemba manje ngino 11 months. 11 years. Ngino 11 months ngihlukene naye. Ngabona isolution ukuthi iyona. Ngoba mangiqhubeka ngihlala ngizogcina ngifa. Kanti angibuzange elangeni kusaqhubeka kusenzeka. Esengasekho ke. Ngisho sengasekho. Yena usabuya usazongincenga kodwa kusafana. Yo. Noma usumiyekile Mpembe? Noma sangimiyekile. Ngangena choice ngangeke ngize ngihlale lento ngoba phela yena ngithi ume ngokuthi owakhe umfazi ngeke azayenze leyo nto. Manje mayibuya sokuncenga uncenga ngaliphi ngoba uyamtshela ukuthi udliwa yini le ayiphikisayo. Uyangitshela phela ukuthi uyangithanda. Uthi ufuna mina naye sibuyelana and into yazi yangicika kakhulu uthi ngikhethwe yidlozi ukuze kumfazi wesibili. Shuthi impela inkosi impela ngokuphuma ngebhokisi. Yo. Wesisi, so manje isikhalo sakho sisekutheni udinga usizo uthulakalelwa ekutheni usuka lento. Ngiyalidinga lona usizo kakhulu. Hayi kancane akuyona into umuntu angaphila nayo le mangebona okhuphe ucansi. Sengiphila leyo mpilo nje mina ukuthi koze kube nini nami angazi ukuthi ayikangibulale ngiyabonga. So lolu cansi uvuka nje uzizwe ukuthi noma ebusuku usebenza hard. Kanzima. Kodwa manje awukhumbuli nini kanjani nobani? Awulali namuntu endlini. Angilali namuntu endlini bekuyena befika and angikavi futhi ngicabange ngibe umuntu oba sobudlelalweni futhi after le nkingi inhlekelele engake engivelele. Awunawo umdlandla waleyo. Anginawo. Angeke ngikwazi. Hey. Engane zakothi asazi nalo udaba liseyithebeni ake sizwe ukuthi nina mhlawumbe Paula lingathini esigabeni kulonyaka zijike kakhulu izinto ingababa wengane akafuna ukwadla khululeka ungakhathazeki izinyembezi zomntwana zizomenza ikhiphe le mali uthatha izinyembezi zomntwana uyihlanganise nalo muthi obizwa ngezinyembezi zomntwana ebese uyawukhulumisa njalo mayithola imali uyohleze ecabanga ngengane yakhe kulonyaka bazoyikhipha le mali ufuna ukwazi utholakala kanjani sondela mzala ukuze ufake i-order lakho babhalele noma bafonele eBlack Life Traditional Pharmacy u-062 219 7748 adeliver noma ngabe kuphi Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.